ngaphakathi. Sikhipha ingonyo Lucas geqa amagula ngalomzimba odamana uphenduka. Namhlanje sawuphelezela ngesiqubulo sahamba ungabuyi nesithombe sejuba likaNoah esiphambanweni. Usibonele uhlupile empilweni. Usibonela kabanganele, usibonele esihle emhlabeni. Esaphila waziwa ngokungahloniphi omdala nomncane emhlabeni. Umyalelo wokuhlonipha ihlono nyoko engawufundiswanga ngisho nasemadala Judeni. Okube imbangela yokuthi insuku zakhe inciphise nasezweni. Lelizwe aniyokulubusa lobuswa zinkonjane. Lelizwe aniyokulubusa lobuswa zinkonjane. Lelizwe aniyokulubusa lobuswa zinkonjane. Sinamathalente saphuma swafumbethe entendeni yesandla. Kodwa iningi lethu size sife singawasebenzisanga. Ngoba uke wacabanga nje ukuthi kube sonke sewasebenzisa ngabe sinemali eningi. Masingahlala phansi sibuza ukuthi yini melanini. Odle besikhanya ilanga babona ukubaleka kumuntu omnyama bamqabela amanga baze bamtshela nokuthi ingqondo emnyama beqamba amanga. Inkinga yabo bayasaba ukuthi babengafuni sazi ukuthi kukhona ukubaleka ukuthina ngaphakathi ndle emnyama. Odle besikhanya ilanga bazwana nelanga thina siyaphila ngomsoco welanga. Thina nelanga siyamelana. Basifundisa ukuthi masihlala kulona soba mnyama mase sibabala. Kodwa vele thina sasidalela ukuba mnyama. Endulo babehlala emahlathini ngaphansi kwenhlamvu yelanga bengagqokanga bemnyama. Uyakhumbula babehlala iminyaka emingaki? Mase kuzoba ukudla babekudla namanzi ababewaphuza egeleza emfuleni. Usakhumbula basephila isikhathi singakanani? Basenza sazenyeza ngesiphiwo esinaso ngoba bebona ukuthi singcono kunabo. Konke lokudla sikudlayo kuqhamuka nabo ngoba ngisho ubisi lwebele basenza salibona luyihlaza basinikeza olabo. Ingane namhlanje iphila ngobisi labo ikhula ithakwe ngomthetho wabo. Inkinga yethu sasibafuni kodwa siphila impilo yabo. Abanye bethu basanenkolelo yokuthi ukuphila ngaphandle kwabo akukho. Abamhlophe bengamhlophe kombala. Labantu abanawo ngisho umbala imbala kodwa bazosibusa basithathele nowethu umhlaba. Udadewethu kababa bangibengula bamshaya baze bambulala. Emva kwalokho kathi wasixolelane ngempela lelizwe lobuswa zinkonjane. Basilutha ngenkolo basitshela ukuthi ukuziphindiselela kuyisono. uMaria wajona noJoseph omithiswa moya ingcwele zandodana kaDavide kanjani. Baba wethu sezulwini. Kanti uNkulunkulu umuntu wesilisa yini noma cindezela amantombazane noma abantu besifazane ngempela lelizwe lobuswa zinkonjane. Nosaka wathi lelizwe lobuswa lobuswa zinkonjane. Abakha ngodaka thina sisakha ngeintingo nangotshani. Baze bafundisa ukuthi ukuphila kusho ukuthi kumele uyofunda usebenze uthenga imoto uthenga umuzi ushade. Emva kwalokho bese uyakushela ingane zakhe iBhayibheli impilo nempilo igcina siphila zona zife zishiye emhlabeni ifa liphelele emoyeni ifele ubala. Impilo zenze seziya ngokufinyeza sengithola ingane ensayi ingane enife ensayi ingane enshiye zona lezi ingane enilethe kulomhlaba. Ibala lenkondlo nje mina bengikhala ama-2000 ulimi lwebela wasalazi singisa sikhipha ngamakhala. Ubona umuntu omnyama efakwe ngesilo ngcwale ephile ekhaya. Iyanyanyisa leyo nto odlula uketshezwe uphuma ngamakhala. Emtholampilo sifike ekuseni simulayini bona bafika ngey'khathi bebekela iy'khala. Hayi ngeke mina ngiyasaba bathi sikhululekile beqamba amanga. Ungasho kanjani ukuthi siyalingana umcebo kwenye nomhlaba kusangakwena? Mina ngibe ngilimbuya ngothi ngiswele nalolo thithi ngaselula ngoba imbuyi iyaphela nesethelo kuphela. Inkosi impela izinto zimane ukwenzeka sekuya ngamagama enkethu ngempela lelizwe lobuswa zinkonjane. Basenza sayibona singaphansi kuyona yonke into bona bayibeka phezulu kuzona zonke izinto. Angisho ngolutho njalo moya wale nkondlo yonke into.